imani imani. Ngenizwa nithi umkhonto wesizwe ungayiketula ANC. Lalela, ingane ngeke ikwazi ukushaya umzali. Ingane nje ngeke izikwazi ukushaya umzali, into engasoze yenzeka leyo. I-MK, umkhonto wesizwe, ichwane le-ANC. Abantu abangempela abalwela lezwe kwakuyi-ANC, umkhonto owawungaphansi kwalowo nhlangano ekuthiwa i-ANC. Le nhlangano ekuthiwa i-ANC okuyiyona yalwela lezwe. Umkhonto wesizwe nje ubuphumela eceleni, kufana nokuthi kuphuma ingxenye ye-ANC. Ngakho-ke ichwane ngeke likwazi ukushaya umzali. Manje ngoba nithanda uZuma seniyolandela-ke umkhonto wesizwe. Angithathe niyi-ANC nina. Sekushintshe phi manje? Manje senilandela umkhonto wesizwe ngoba naku uZuma ungale. Nilandela uZuma noma umkhonto wesizwe? Niwona kuphi? Engabe nje nihlala la ku-ANC yenu eniphatha since 1994. Yini inkinga lapho? Stickana entweni eyodwa musana ukushintsha nambe nishintsha amaqembu. Hawu.